Bafutha sikhandi ziyenzeka. Abaningi benu ke sebezwile ukuthi iMarch and March isiqhelelanisile nokusebenza nongizwe ngezathu ke ezibekayo. Mhlawumbe kawukaze wena uluzwe lolu daba, ngifuni ukuthi usale angikucacisele. iMarch and March ikhiphe istatimende yasenza kwasemthethweni ukuthi yona iyaziqhelelanisa nokusebenzisana nongizwe mchunu ngesizathu ke sokuthi kusolakala ukuthi sekukuningi ukugxambukela kwabantu bezepolitiki nabantu ke bamabhizinisi, nokusolakala ke ukuthi ukugxambukela kwabo kungena kakhulu noma kungene ngasohlangothini lukaMacingwane, nokwenzeke ukuthi ke iMarch and March izifinyelele kuleso sinqumo leso. Kanti ke noMacingwane usekumemezelile naye ngokwakhe, kwacaca ukuthi yebo akasezobuye yena abonakale emasha noquqaba lwabantu. Uyabona, ukubeke nje kwacaca lokho ukuthi yena useyaphuma manje kuleyo into leyo, uzoqhubeka nje alwela izinto angayilwela yedwa. Okusho ukuthi ke ngani zakwethu cha ishiphelene ke okwangempela manje, nokuyinto ke engeyinhle. Ngiyazi ukuthi abanye beni bangasho ukuthi iMarch and March ibikhona vele bekukuhle ikhona vele, siyazi ukuthi khona, nami ngiyazi ukuthi khona, futhi ngiyazi ukuthi ayindawo, futhi ngiyazi ukuthi umzabalazo awuzukufa awuzukuyandawo. Kodwa lokhu ukuthi kube khona ukuthi sekukhona ukungathembani ngoba labantu baphenduke baba mafiga ngokushiyana kwabo omzabalazo. Uma sibala ke uJacinta sibala uPhakela Umthathu sibala naye uNgizwe, uma sekukhona ukungathembani phakathi kwabo, leyo nto leyo isijabhadayiza i-integrity yale mpi esilwayo. Angithi uyayibona leyo into ngoba isitha sesizojabula singene ngayo lento ukuthi kwabona bebodwa manje abathembani futhi ke sebexabene okugcina. Okusho ukuthi akusekho kuhle, kodwa ke siyazi ukuthi ke phela ophumayo uyaphuma noma uthi umngakana ngeke ube mkhulu kunomzabalazo, lokho siyakwazi. Ophumayo uyaphuma, thina sizoqhubeka ngoba sibheke kule cause esibheke kuyo. Kodwa ke ngifuna futhi ukuthi ngimkhuze umfowethu Zoso mfowethu, mangikukhuze. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe wena ngenhliziyo ungalithatha uhlangothi, kodwa kumele ukuthi uthathe uhlangothi wena, ngoba okokuqala uyintatheli. So njengentatheli awukwazi ukuthi ungathatha uhlangothi. Njengamanje kusobala ukuthi ulithathile uhlangothi likaMacingwane. Lokho ukuthi wena uthatha uhlangothi likaMacingwane waziwa njengentatheli, futhi waziwa ukuthi ubulandela ukhava konke okwenzakalayo kulolu daba. Ziningi izinto ozaziyo ezingaziwa ngabantu. Lokho ukuthi kube khona uhlangothi oluthathayo, lokho kubhebhethekisa lolu thuthuva lokuthi ke mhlambe manje kube khona ukungazwani. Ufanele nje ukuthi uqhubeke ube intatheli ume ube neutral, ngoba ngakho ukuthi kukhona ukuthi wena uzothatha uhlangothi sibe sazi ukuthi lento ubuyilande ububa khona nasemhlanganweni ngempela esaziyo ukuthi ibucayi, okusho ukuthi wazi izinto eziningi nezijulile. Ngiyacela ke mfowethu ukuthi into engasiza la ukuthi ungalithathi uhlangothi kuyo yonke lento le. Ebese ke thina njengeNingizimu Afrika siqhubeke nje sifocus ekuthenini siyayazi into esiyifunayo for izwe lethu, asikhandi ziyenzeka. Bafutha asikhandi ziyenzeka. USisJacinta usevunwe inkantolo kweyakhe nomengameli. Mhlawumbe ke abanye benu bayadideka, bayabona nje kupostwa kujatshulwa ukuthi ke uMangobese uwine icase ebisenkantolo phakathi kwakhe nepresidency, and niyazibuza ukuthi kwenzakalani. Lalela kungathembela kimi ukuthi ngikucacisele mina ukuthi yini eyenzakalayo. Ngo-2025 kwenzekile ukuthi umengameli amemezele ukuthi kuzoba khona i-National Dialogue. Ufuna ukuthi asungule ikomiti elibizwa nge-Steering Committee, National Dialogue Steering Committee. Yikomiti leli ke uma ngabe ufuna ukuliqonda noma mhlawumbe ke isigungu lesi esimumethe ikakhulukazi inhlaka ezihlukahlukene ezibalekile eNingizimu Afrika. I-business sector i-represented, i-labor sector i-represented, lapho civil society, faith-based organization nokunye ku-represented. Kwenzekile ukuthi uma ngabe ziqala inhlelo zokuthi ke kuyanominatewa abantu abazomela inhlaka ezihlukahlukene
ebese ke bekhishelwa ngaphandle abantu abanjengomanga bese iMartian Mash kanjalo nezinye inhlangano zikhishwa inyumbazana ke kuphi khona kulolu hlelo. Zikhishwa inyumbazana nje zayikade zifakiwe noma igama lazo lezi inhlangano liphakanyisiwe ekuthenini zizoba ingxenye nazo yale National Dialogue. Now i-National Dialogue ibaluleke kakhulu ngoba izobe izoveza iy'nselelo iNingizimu Afrika ebhekene nazo kuphinde futhi kuhlongozwe ney'xazululo ekungenzeka ziphumelele. Okusho ukuthi le National Dialogue izoshape i-future ye-South Africa ngoba izo-influencer iy'nqumo nemithetho engabekwa ukuze kulungiswe izimo ey'thize esibhekene nazo. Kuthena-ke mangabe-ke uSisi Jacinta ekhishwa inyumbazana wabe sethatha isinqumo-ke sokuthi udaba akaluse enkantolo. Nala khona-ke efike inkantolo yamvuna. Lalelani-ke khona lento izonicacela. Akusikhona ukuthi uwine icala ngokokuthi sekutholakala ukuthi ugovernment likhona mhlambe iphutha noma kungekho emthethweni akwenzile. Sesikhuluma-ke ngepresident to be specific. Ukuthi kukhona yini ekwenzile okungekho emthethweni. Kodwa-ke izinto abekhala ngazo uSisi Jacinta ukuthi lolu hlelo kwakuthenjiswe ukuthi luzoba inclusive, luzoba transparent. Yena kusethi sekusobala ukuthi alukho inclusive, alukho transparent, yabona. Kodwa-ke lokho akusho ukuthi manje sekusho ukuthi ipresidency khona into etholakala ukuthi mhlambe iyenzile engekho emthethweni. Kunalokho uSisi Jacinta inkantolo emnikezele khona ilento ekuthiwa i-relief, okusho ukuthi lo relief imnikezela ukuthi aqhubeke aparticipate ey'nhlelweni zokulungiselela le National Dialogue kusazonominethwa ke ngokusemthethweni bonke abantu abadingakalayo ukuthi babe yingxenye yayo. Okusho ukuthi njengamanje njengoba ezoqhubeka participate usebhekwe umthetho. Okusho ukuthi president now is binded by law ukuthi imvumele aparticipate. Nayi into ayiwinile ngoba ekuqaleni bebekwazi ukuthi bamkhiphe inyumbazana nje because ibingekho into ebibhalwe phansi nento mhlawumbe ebigunyazwa umthetho ukuthi abe yingxenye. Yikho bekulula ukuthi bamkhiphe inyumbazana. Ukuthi bamkhiphelani inyumbazana asazi ngoba ikakhulukazi kuleli komiti indima bezoyidlala yena bekuzoba ukurepresenta i-immigration sector. Nokuyindawo ke a-strong kuyo kakhulu nangenhlangano yakhe iMartian Mash. Ngiyathemba ukuthi usuyaqonda manje ukuthi kwenzakalani ngoba asiyikhandi ziyenzeka. Asiyikhandi ziyenzeka. Ingane zakwethu ngifuna ningilalele kahle, ningizwisise kahle. Ngibhlungu ngondabandaba. Ngibhlungu kakhulu bafowethu ngophakela umthakathi ngoba umqondo wami kusukela nje kuloya mhlangano nezinsolo ezilandele emva kwaloya mhlangano. Ngibhlungu kakhulu ngoba umqondo wami uyanqaba ukwamkela ukuthi kungenzeka sebemcapturishile noma kungenzeka sebemthengile. Ngibhlungu ngoba emqondweni wami ngibheklisha naleyo nto leyo ukuthi kunezinsolo. But into edala ukuthi lempi benzima esemqondweni wami ukubheka i-effort noma ama-methods azama ngawo ukclearisha lento. Khona lento ekuthiwa i-constructive criticism. Mhlawumbe ake umqondo wethu usubeke kuyona ngenhloso nje yaleli iphuze engiliphakamisayo. Uma ngabeke ugxeka ngokwakha usukugxeka ngoba ungenayo yona inhloso yokubhidliza neyokudicilela, kodwa usukunenhloso yokuhlumelelisa isimilo nesithunzi mhlambe nalokhu okungenze kuba sekulahlekile noma ke kungebe kwaba isimilo nesithunzi. Uma ngabe kunomhlangano kunamakhamera yonke into irecordwa, yini eyinkinga ukuthi loyo mqopho owaqoshwa lapho umfanekiso udedelwe emphakathini?
umphakathi uzibonele konke okwenzeka ebese umphakathi uthatha ijudgment. Ngoba njengamanje asijaji phezulu kwezinto esinesiqiniseko sazo. Sihlanganisela ama-dot thina siwumphakathi. Sihlanganisa ama-dot. Nakho manje umholi welakho uqhamuka nezinye izinsolo abanye abaningi akade bengayinakile. Ngingasho nje ukuthi iningi lethu belingayazi indaba yale mali ekhunywa ngayo lo 3 million. Nokuyinto eyengeza upetrol emlilweni. Now iquestion uma ngabe sizoza phambili nezinsolo ezikanjalo singabaholi asikabi naso isiqiniseko sazo siyakha sihloseni yini inhloso. Kulungileke the person in question abukho ubufakazi angabuveza ukuthi kwakhulunywani kuleya meeting. Kwakungarekhodwa lutho kwangathathwa amanothi ayikho lutho nje into engaphuma ngoba into engiyibukayo the more umfowanda abantu abezama ngama-post the more iba worse. Mayezama nje ngepost ethu uzama ukupost ipost mhlambe counter to mhlambe whatever ivideo khona noma into eyenzekile noma khona osekhulume noma khona otheni. Worse uma ngabe mhlambe ke wazama ukukhomenta in defense noma mhlambe iba worse. Sekuyisikhathi sokuthi uma bukhona ubufakazi bokuthi kwenzakalani bathulo zoso babe khona babe record balokhu nje uyabona benza sa content lento bakhona ngizwe babe khona bathula icwaka. Yonke lento yenza nakumuntu okade enethemba kulezi insizwa aqala abuza ukuthi hawu kanti ngempela yikho ngithi ngibhlungu ngoba umqondo wami uyala kodwa manje okwenzekayo kuningi ukunginika ukucabanga ukuthi kungenzeke yini ukuthi ikhona into eyenzeka kulo mhlangano noma ngabe kungesikho ukuthi yilokho abantu abakucabangayo nabakuveza phambili. Ngithi ke mina ngiyaphinda uma kukhona okubufakazi okwaqoshwa wayekhona uzosa ngazi bangaba beshutha yayikhona nalensizwa yona eshutha yena uphakela umthakathi akukhishwe umfanekiso wento eyenzeka uphumela umphakathi ngoba umphakathi ukhathazekile. Umphakathi manje nubeka phakathi nendawo sekufanele ukhethe nokuyinto that we didn't sign up for. Mhlazane sixhasa lento. The thing that we sign up for thina was to make sure ukuthi inkinga esibhekene nayo yokubuyisa isizwe ukulungisa umnotho illegal immigration siyayilwa kuze kube sekugcine. That's what we signed up for. Not taking sides between wena ndabandaba nawe sisu Jacinta. We never signed up for that. As abaholi musale lento kuyenza ukuthi manje sekukhona ungathi kuliwa ngama-post ama-comment. No guys, no. Isitha siyajabula uma kunobufakazi bomfanekisa buvezwe man once. Yini inkinga lapho sikhande zenze?